Sanibonani wengane zakwethu. Ake nginixwayise nina enizibiza ngamakholwa. Angikhathali ukuthi ukhonzaphi, kodwa mawungakhonzi umdali, ukhonza lokho okukhonzayo wena. Ake ngikuxwayise. IsiZulu sithi ayinuki ingoswanga. Lalela. Uyabona mina mangifunda iBhayibheli encwadini kaExodus 20 verse 3. Ithi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso walutho wokusezulwini phezulu nokusemhlabeni phansi nokusemanzini ngaphansi komhlaba. Bese wena ungitshela ukuthi ukhonza uJesu. Mina ngizotshela abantu ukuthi wena ukhonza uSathane egameni lika Jesu. Bese uyaqala uyangithuka. Guess what? Lesikhathi uqala wena ukungithuka, abantu bahlahla emehlo bafuna ukwazi ukuthi ungithukelani. Ngoba ayinuki ingoswanga. Lesikhathi ungithuka nje, abantu bafuna ukwazi ukuthi hawu, uMbatha wayesethukwa kangaka, yini le ayikhulumile abantu abangayithandi ngaye. Ake sibheke sihlazisise mhlawumbe likhona iqiniso elikhona kulento ayikhulumayo. Ngiphinde futhi lithi ke nokusemhlabeni phansi. Mawuqala wena uthi wena ukhonza uShembe. Ebe ephila la emhlabeni simbona sonke. Incwe siyibona unyazi lwezulu silibona. Bese uyaqala wena uthi uShembe uNkulunkulu. Unyazi lwezulu uNkulunkulu, incwe uNkulunkulu. Ngizothi mina uma ngabe usekuphakameni ukhonza uSathane egameni lencwe. Bese ngithi ukhonza unyazi mangabe wena usebuhleni. Bese ngithi ukhonza unyazi, ukhonza uSathane egameni lonyazi. Bese niyaqala niyangithuka. Leyo nto leyo yenza ukuthi futhi abantu bahlahla amehlo ukuthi hawu, amaNazaretha manje asemthuka kangaka uMbatha. Yini le abamthukela yona? Ngiyanikeza ke bafowethu tip off ngesilungu ukuthi maniqala ningithuka nenza ukuthi abantu bahlahla amehlo bafuna ukwazi ukuthi ningithukelani. Ngisaphinda futhi. Munye umlayezo olethwe amaMuslim noma olethwe amaSulumane. uMakho 12 verse 29. Yizwa Israyeli, uNkulunkulu wethu nenkosi yethu yinye, munye uNkulunkulu. Bese uya ku-Isaya 44 verse 6. Munye uNkulunkulu, akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Bese uya kuJeremiya 10 verse 11. Ithi onkulunkulu abangadalanga zulu, abangadalanga mhlaba, ngelinye ilanga labo uNkulunkulu bazawubhujiswa noma sebefike emathuneni phansi komhlaba bazofike babhujiswe. Ngiyanithipha ke, qhubekani ningithuke nenza ukuthi abantu bahlahla amehlo bafuna ukwazi ukuthi ningithukelani. Lalelani ke, mina maniloku ningithuka kuyangijabulisa lokho ngoba kungitshela ukuthi ama-video ami niyawabukela futhi niyawamamela futhi ayanishisa. Qhubekani ke ningithuke, ngiyaphinda futhi ngithi ayinuki ingoswanga. Lento le eningithukela yona kusho ukuthi ngamaqiniso, ngoba ukuba ibingewona amaqiniso beningeke ningithuke. Nani nina enikhonza amadlozi. Uma ngithi mina labantu laba abakhonza amadlozi, idlozi idimoni akuyena umuntu wakubo, kodwa ukhonza idimoni egameni labantu abangasekho. Bese uyaqala wena uyangithuka ungibize ngayo yonke inhlamba. Uwenza ukuthi abantu bahlahla amehlo bazibuza ukuthi ngoba nathi amadlozi siyawakhonza ngempela senzelani. Ngoba cha mina wakondaba ezithi abafowethu awangenzeli lutho. Ke ngihlupheke kangaka, ilothi nemali engaka, amahashe nemali engaka, nginabantu bakithi abangasekho. Hayi bafowethu ngeke. Usazozalwa mina uzongitshela ukuthi idlozi likhona elikwazi ukukwenza. Into engiyaziyo ukuthi la madimoni ezegameni labantu abangasekho afika azosihlupha azosifuna izinto vele abaziyo vele ukuthi asinazo, bayabona ukuthi asinazo. Inkomo iphelile sibayena amasela ayithathile, bayabuya bathi mina ngihlaba inkomo. Ngiyithathe ngoba bazi kahle ukuthi ababoni ukuthi sibaya si-empty. Babuya bathi mina ngihlaba imbuzi, ngiyithathe bayabona isibaya si-empty.
and le nkomo lezi bayithathe phambi kwabo labantu ababebhekile zange bangitshela ukuthi hey wena vika nazi impahla bezoyithatha mina ngithatha phiki imali yokubahlabela. Hayi bafowethu, hayi mina usazozalwa bafowethu uzongiconvince ukuthi idlozi likhona. Qhubekani-ke bafowethu ningithuke, qhubekani-ke ningithuke ningibize ngazo zonke inhlamba, kodwa nje iqiniso kuyohlala kuyiqiniso, ngiyohlala ngilibeka njengoba linjalo. Nkosi yomusa inibusise, inivule ingqondo, inivule amehlo, niphume ebumnyameni nizohamba ekukhanyeni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.